Yeah, Killer Scratch on the beat. Petit Kulu. This is DJ GUKWA. Yo. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Isikhathi sesiphelile so yekela upho koqala nawe uyazi nokuthi lempilo iyahlupha. Impilo esiphilayo thina manje siyathusa. Ngisho ngazama ukulala kodwa yona izovuza. Yona manje leni ngathi vele siyabusa. Impilo isezandleni zakho nawe ungayusi. Isikhathi sakuvumela nawe khetha ungayichuza. Phela impilo indlela bona nawe ungayuza. Uthatha evidayo thatha nawe uzuluza. Senzi ehlukene lapha emhlabeni siyabuza. Why kwenzeke kanje ngoba bangake namhlanje sihlezi ujahwa kanje isweli phansi inyembezi zabantu phela manje ubona kanye ubona kabili ukade nawe bangakhili lokho kwenzayo abakufili no abakufili impilo ishintsha njengeweda ngeke ukwazi ukweqela nawe phela mfethu de ubone manje sekaphela Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi uphunyula namhlanje kaphethe phakathi uhluphile sana sinako dede angizidelela ngafuna ngisho ukulalela uthi noma yini sani wena uzoyimela usibiza ngeswela sikhusi siqaphela sebekubambile manje sibhaqa usuzosidela imali kade intshontsha usuzoyifela bapha bangani bakho sebeyakudakhela ngoba sizikujabela ogandubula shlwitha amaselula ungasicabangeli sana yonke into ilula wesikhumula phinde usiphule inqala uhlezi ujabula ungazi ngelinye ilanga ukuthi nawe uzothula ulokhu ubhathula kade ochuma ngale zinto zakhe ifence hlwengula ingane encane sami yasha unayo isense sifiso sami engathi ba kagweba udilika jele noma ngawe kuphela. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Uhlezi ukwenza kukulungela namhlanje kuyakubhedela umphakathi akuthelekela bangani bakubalekela lapho isizakujabulela vele okubi ziyakufisela yaqala yakujampela kusekhona ukuyikhalela angithi besithi akuphuza kufana ukuthi siyidlalela wena uqhubeka nomphando buka ikhanda kanjani manje ngathi ushawe ngezathu ubugebengu intombazane ngabe sithi ushawe ngentando manje onampoqo ukwenza nje ngoba unothanda nokufuna ukugcosela ukuthi nje wena emotweni uyayiphathela ngithi usela masidlula simiselo 6 shintsha ama BM nama VR6 kodwa ngithi ukhona umvuzo lapho kufuna ukuphendula ngisho ufuna kanjani umbuzo sikophen sesidalele khuluma nathi chance yakunika yalivuma noma uyaliphika. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Hlezi kulunge namhlanje kaphethe umlomo nawe uyazi shoba lokuziphunge. Shout.
amaphoyisa nizoboshwa nje